Ngisisukusho ukuthi Amabutho lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo intoni ekhaya kitchen ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda umqamlela bakwethu ngingakhuluma mhlambe ngizengijike ethawini ngimemeza ugadlu lentaba Umahamba bembuzi ethi mfana ngowaphi ingalo uzambileke ngenxa yezepolitiki niyazi Kwazulu lentaba mahamba bembuzi bethi mfana ngowaphi ngampela kwenza Njengoba ngiubeka lolu mlando ubeka kabi ngibamphela imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi lensizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwele kepha uzwelini maka ubuka umlando walensizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza ngakho kusho ukuthini ngokuwulalela ngiyathanda ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke izinkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugadlu lentaba uzwelini ezalo uzwelini ezalwa lo muntu ugadlu lentaba bembongela umuntu ezelwe kwalina senofakazi bento lakho ukuthi lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona yena ke uzalwa umfashi ukithi isitayibona ukithi isitayibona selo umfashi uzalwa usitimela Ustimela yena ezalwa isitatimane sikaManombolo Ngizwela ngisho
Isiyakamane sikaMaMunongula. Ukhokho wethu loyo osizalayo. Esizala nje nokhokho. Zitsizwa zakithi wayenabo nababafana. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke. Ngempela kushonile la. Ngiyanamlela. Ngizama ukunamlela kukona konke lokho engikhuluma. Kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle. Bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona. Ngisho nobaba omncane abafowabo baba abafowabo bababukhulu bengizobasho bonke. Hayi ukuthi ngibajonga ngoba ngeya ngibona indlela ukuthi ngicela basinamlela. Ukunamlela kwethu bebafowethu sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya, insizwa amabutho umhlangene wonke, insizwa ephuma eGoli, insizwa ephuma oLundi kaNongoma. Bonke nje abasemzini bafowethu abasemsinga balaphi abafikile. Umkhanya kude uyaguga unyoko. Uyaguga unyoko. Oh!
Amabutho